Igama lami ngu-Amatula, sizochaza ama-inequalities. Okay. Lana basitshela ukuthi eminyakeni embalwa endlulile ipulazi likaMkhize likhulisa ama-apula angaphezu kuka-1000 kunesikhulu sasesigodini sabo likaRadebe ipulazi. Ngenxa yesimo sezulu esibandayo kulo nyaka, ukuvuna kulamapulazi womabili kwehle ngokuthathu. Ngenxa yesimo esibandayo kwehle ngokuthathu. Kodwa-ke womabili lamapulazi akwazile ukudayisa amanani alinganayo. Sidwebelelana. Akwazile ukudayisa amanani alinganayo emva kokuwa okufishane. Bese lana bathi ungathini ngenani lama-apula ngepulazi ngalinye? Kungabe elinye ipulazi linamanani amaningi ukudlula elinye noma banamanani alinganayo? Manje-ke lana-ke ukubona asichaze ama-variables lana, asenze u-m, u-m abe yinani lama-apula asepulazini likaMkhize. Asepulazini lasekhaya-ke leli. Asepulazini likaMkhize. Bani konje lo munye? Senze-ke lo munye uRadebe. Pulazi likaRadebe asithi u-R. Senze u-R abe yinani lama-apula asepulazini likaRadebe. Manje bathe emgqeni wokuqala bathe kule minyaka endlulile ipulazi likaMkhize likwazi ukukhulisa ama-apula angaba ngu-1000 kunesikhulu sasesigodini sabo ipulazi likaRadebe. Manje singathi u-M ucishe abe ngu-R plus u-R ohlanganiswe no-1000 ngoba unama-apula amaningi. Asazi inani okuyilona kahle kahle ngoba bathe ngaphezu kuka-1000. Manje inani okuyilona asilazi ukuthi lingakanani kena. Enyakeni ojwayelekile u-M unamanani amaningi kuno-R awama-apula. Sibhalelana ukuthi u-M mkhulu, kusho ukuthi u-M unama-apula amaningi kuno-R. Sizosebenzisa luphawu oluthi mkhulu ngoba kushiwo laphayana. Manje-ke lana bathe isimo sezulu isona esibaphazamisile esenza ukuthi babe nokuwa okufishana. Isona isimo sezulu esibaphazamisile. Ngakho-ke lona unyaka ongajwayelekile lona. Unyaka ongajwayelekile abavamisanga ukuwa noma badayise noma bavune ama-apula amancane. Ngakho-ke lana masenze u-X abe ku-1/3. Simphindaphinde ngo-2/3. Manje bathe kwehle ngokuthathu. Ukwehla ngokuthathu kuyafana nokuphindaphinda u-1/3 kabili ukuze sibe nalo 2/3 lona esinayo. Manje-ke uphawu lolu angeke lushintshe. Sifuna ukufaka lo 2/3 ngapha nangapha. Manje ngoba sizosebenzisa inani elipositive, lokho ngeke kuguqule lutho lana, ngeke kuguqule uphawu lwethu uma sisebenzisa lenani esizolifaka. Sizofaka u-2/3 ngapha ku-M, sifake u-2/3 nangale ku-R. Manje lokhu ngeke kuguqule isimo lesi. Manje-ke asithathe lokhu sikudwebe. Masikudwebe emgqeni wethu wey'nombolo. Lokhu kungacika kepha usixolele. Sifuna ukukubonisa. Sifake u-0 laphayana. Onyakeni lona sithi u-M, lona sithi ngu-R.
Radebe. Bese ke lana sibeke u-2/3 la. Yeah, simbeke la. Simbeke mhlambe la. Be-2/3 wama-apula wenani lakamkhize. Lo 2/3 lona wenani lakamkhize simbeka lana. Sithi 2/3 M ngoba umele inani lakamkhize. Bese ngapha ke la kaRadebe silibeke la. Sizothi u-2/3 R inani likaRadebe. Kepha uyabona lana ukuthi u-2/3 M usemkhulu yena kunalo 2/3 R. Kusho ukuthi amanani wama-apula la akamkhize asasemaningi kunalawa akaRadebe njengoba kushiwo laphayana ekuqaleni. Manje ke ukuze sithole inani lama-apula ngoba kuthiwe laphayana bathengise ngokulingana, asenze u-A lana. Asenze u-A abe yinani. U-A uzoba yinani lama-apula. Inani lama-apula athengisiwe emaplazini womabili ne. Inani. Ngakho ke sizofaka u-A ngapha nangapha ke. Lo A lo sizomfaka nhlanga zombili, sizomfaka ngapha nangapha ngoba kuthiwe bathengise ngokulingana, ungakhohlwa bathengise ngokulingana. Ngakho ke esikwenza ngapha kamkhize kumele sikwenze futhi nakaRadebe ngoba kuthiwe kuthengiswe ngokulingana. U-A sizomfaka ngapha kamkhize, sizohlanganisa ngo-A ngapha, siphinde futhi nangale kaRadebe senze njalo, sihlanganise ngaye kanjalo. Lena inani lama-apula adayiswe kamkhize, bese leli nalo inani lama-apula adayiswe kaRadebe. Manje ke ukubona lana asithathe lana u-M, lo unyaka ojwayelekile lo oweplazi, bese lona ilonyaka ophazamiswe isimo sezulu. Asibeke lana ke sibone ukuthi angakanani lingakanani inani. Sizodweba kanje lokhu kuchaza inani. Sizobeka u-A lana, sizothi u-A lona inani lama-apula adayisiwe asewonke. Bese nangapha ku-R senze njalo. Sizoqala laphayana enyakeni ojwayelekile waka-R siye kulonyaka ophazamisekile. Manje ke lana uyabona bathe badayise ngokulingana. Badayise ngokulingana. Manje ke ithi ngenze kanjani, ithi ngisule lana khona uzobona kahle. Ithi ngisule ngibhale kabusha. Ithi ngithi beke lana ngibhalele lana khona uzobona kahle kulingane. Qada lapho sizothatha lokhu njengoba kunjalo. Angithi kuthiwe kuyalingana. Sizovele sikopele ke lokhu, sikopele ngale eplazini. Sizokopela ngalana ke eplazini likaRadebe. Lokhu ngikopela ngoba kuthiwe ayalingana, angisho kuthiwe kuyalingana. Manje ke sifuna ukwenza uqiniseke ukuthi kuyalingana. Sizobhala kanjena lana. Leli inani sesikhuphule. Leli inani lama-apula kaRadebe. Uyawabona ukuthi angakanani? Leli inani lama-apula akaRadebe angu-2/3 R hlanganiswe no-A. Bese nangapha leli inani lama-apula akamkhize angu-2/3 M ohlanganiswe no-A. Uma ubuka lana ke uyabona ukuthi umkhize unama-apula amaningi. Ungakhohlwa ukuvakashela uClickMaths